Ngena. Kade ngikulindele. Bengithula nokushisa nenyama siqedwe kusana amaphepha. Hade mngane wami. Unobale ekhaya. No, hayi cha. Ngingedwa mfethu. Mawukhe usaseshwe kancane nezingane. Asayineke naka amaphepha mfethu ukuze onke amabhizinisi ami abuyele kumina. Ngowesikole sakho senesiqedile. Kumele okaKhesari ubuyele kuKhesari. Amabhizinisi ami abuyele kumina manje ndoda. Khona nami ngizokwazi sengibhale ifa lami ngeingane zami. Uphilile benofa lakhe. Lento la ekhaya ukudla ukudla into engashiyela nonsense. Ukhona nokudla bokushile la bekubhala igama lakho ufa lakhe. Hey, nango, usufikile lo complain.
Umuntu bese kufanele sangadlile manje wena kubhuta omdala engadlile eyawahle wena. Yazi mafana selahlekela inhlonipho la ekhaya. Masele nazi ifundiswa la eSouth Africa. Namajazi azo bengiyini-ke mina ngafundile. Ayisuka wala ungavele uyoba i-security or uhambe uyosebenza la emafemini or wenza ingadi-ke at least yona leyo zinto ayidingisa isitifiketi. Suka. Dina wena yazi. Wena sifundisa isikhulu kwesametric awengane yosebenza ngathi sihleli nawe sisebenzi nawe. Hey, avucika shame. Ubuyazazi. Falaki. Phili. Ma, Yekani lo msindo eniwenzayo. Mase ninyusela ngeBP noshukela. ukuthi lo ma ngimazi ukuthi ucabanga ukuthi uyini. Wawungashintshi sonke-ke la ekhaya usenza ukuthi so that you can feel better. Yena baba ngithi faka imali wena mali lana. Imali ayikho ngimboda manje. Kayifaka wena mali faka imali wena mali. Ayikho manje. Imali ayikho. Hey faka imali wena mali lana. Ayikho bese imali, ayikho imali. Mangimboda. Hey wena vula la. Vula la. Shasha. Hey phuthuma wena mali. Buke le mpampa le. Yawan, sifuna imali. Imali ayikho. Shasha. Ayikho imali. Kipani wena yawan. Kipani. Yawan, sifuna imali man. Ha? Kakola. Imali ayikho mangimboda bafethu. Awangibulali bese wangibulali. Afuthi wangishilo ngumloda bathi mangiyaba. Ngibulala hayi manje njalo. Haw. Izimbabwe nje le. Yabona singama sengidala. Sentshaya lento mfethu wena manje. Yabona. Singama sengidala. Kuka. Ngangibulala ukuthi imali ayikho. Awubuthi ngangibulala. Ngangibulala ukuthi bese ngangibulala. Ngangibulala bafethu. Ngangibulala.
Sure. Sorry I'm late. Singaqala. Okay, sineshis for production uMrs Stuli bese siba no Mr Khumalo uMr KZ and top model bese siba no Mzweleni video production uMr Ndawonde then bese siba ne youth voice events uMr Shange bese siba no Mr Manzini marketing manager walekhaya bese siba no Mr Dlamini CEO yethu. Okay, ngiyanamukela nonke ukuthi ngikwazi ukuphumelela namhlanje. Basically la iDlamini Enterprise sidila ngamabhizinisi wholesale and retail. Sinamabhizinisi kodwa yonke indawo. Into enginibizele yona namhlanje it's this particular project. Kodwa kule project ke ngizocela ukuyidlulisela kuBaba Manzini okuyena imarketing manager yethu okuyena ozonaba kakhulu ngayo. Okay. Ngiyabonga ukuthi nifikile. Ngibonga EPA ukuthi kwazi ukuthi nithinte on such short notice. So the reason why sihlangene ukuthi we have been experiencing criminal activities towards our business as emalokishini. Ama businesses ayaqhakezwa abafana. So we think ukuthi mhlawumbe leke ngeyonga ne. So we decided ukuthi sivule isikhwama esokwazi ukuthi sixhase ama organization asemalokishini ukuze sikwazi ukuthi sibe nalobugebengu. Ngoba we have been told ukuthi abantu abenza ubugebengu ngabantu abangenzi lutho. So ukuze sikwazi ukuba nalabo abantu ukuthi sikwazi ukuthi sixhumane nani siza ukuthi ninani ningakwazi ukuthi niyenze so that we can find you guys. Before siqhubekele phambili kakhulu bengingathokoza ukuthi ni introduce ukuthi nisiphathele. Ngiyabonga Mr Manzini. Umesi Stuli lo okhulumayo ngiqhamuka kwi-Cheese Boy Production. Ngiqhamuka elokishini laseNanda. Engakusho nje kafushane iNanda yakhelene kakhulu nemjondolo kanjalo uma kunemjondolo siningi ingane eziningi engafunde sezingene kakhulu kuyizidakamo njengane unganayi nayo ibhokile notshwala nama tavern maningi ama joint kwakhelene ndawonye. Ke inhloso yami njengoba ngize la nihlangene ne-CEO yakho upartner wakho ngicabanga mhlambe lizoba khona iphuze esizolenza noma mhlambe kuzoba khona ushintsho ku-youth yethu. Okay, igama lami Khulekane Khumalo Sibongo. Into engiyenzayo ke mina I did with modeling. So la ngiqhamuka khona eMlazi ngitrainer intsha ethanda ukungena kwi-industry yokumodela. Ya kunzima ngasoyilokishini into engiyinotisile ingane eziningi. Yeah, so like talent elakusasa kushithi sipheka namhlanje. Siyabonga Manzini. Nginibingelele. Mina kwami ngidila kakhulu namafilimu kwimizweleni video production. Sidila na youth futhi nakhona ukuthi siqoqe sihlanganise kwenziwe lawo mafilimu kanti nemishado nayo sadila nayo imicimbi eyahlukahlukene. Isikakhulu ke la kula mafilimu esiwenzile njengamanje nje sinayo ifilimu ekhamba ndikho ekuyona sikhiphile esibe nenkinga esibhekene nayo kakhulu Paris. Kwatholala isinemkokotela egcwele emgaqweni esingasizolisana nayo kanjani. Ngiyabonga Mr Manzini. Thina si Youth Voice Events Management. Unemali sibekele icaleni 150,000. Esoyifaka kwisikhwameni sakho ukuthi siza abafana lokishini abafuna ukucula abafuna ukudlala ibhola mhlawumbe udathanda ibhola yabona njalo. Kodwa njengoba singabantu abathanda music singabasiza ukuthi bakwazi ukurekhoda kumanje khona abafana bakhona seberekhodile sibabiza isomnandi house boys. So le mali siyikhipha ke si-Youth Voice Events Management ukuthi siphase ngayo i-company yakho. Siyabonga kunina nonke. Sibonga kakhulu kwi-Youth Voice Events ukuthi kwathi contribute imali engaka kule project yethu. Ngicabanga ukuthi PA yami kunama funds ebesinawo vele kuyona le project angithi. Okay, uzonazi iPA yami ukuthi besinama funds amangakanani. Sibonga kakhulu kodwa. Now we have 450,000 rand. Budget sikhona.
you know. So all you need to do is you can go and scout for talent. Mase nibuya ne-report ukuthi yini nitholile i-youth nidinga izini nani then ne-budget, then we can take it from there. Ikhona Bethlehem. Hayi jakalasi mfethu. Ekutshela mfethu ayikho lo nto ithi umuntu angafavuke Fele baphothi kuyenzeka mfethu kuyenzeka Fele baba awungafa bro. Fele kuyenzeka. Hey kwalokho ke mfethu sewuyahamba bona ubheni mawubheka uphilile. Nalo mjithe kunaya kakhulu lethekeni yakhe. Isizimvala ngisha amehlo inkosi impela. Yazi ukuthi uyabhayiza naye lo mfethu. Umbone mase shaya amaphepha. Baby yombo kwenza ikhanda. Hamba uthenga ngotisi. Hamba uthenga ngotethi. Hey bro, mayingeke. Yesa ngokunye mhlawumbe laxelisa kwamafinyeni. Sihamba nalabafana laba isho lezinto zakho nje yini? Isho ukuthi isho letweni. Ma BEE. BEE mfana ngithi BEE ba. Le plaza kafaka yashizilwa ke bro, umuntu mayiphandela. Ingakho kanti ubheni bemphakisa kangaka phezulu. Ilo philiyeni suke cover score ka. Angeke futhi ukuthi mina imali yami ngisifanele kanzima kanje. Isodliwa amathekeni nje kanjalo, lula kanjalo nje phezulu. Kanjalo nje. Plaza ke yena futhi uphilile. Wakubo wafa. Awungeke baba. Ufa. Wafa. Oh. Manje uhlaniphe njengofana nje. Ukuyishayiselela imali nje. Vele ufaka izinyo nje mfana njengami nje yabo. Plaza ihlakaniphile ngempela mfethu le out. Uyabona? I'm sure mase sibe grand esakeni ngaqalaza kwesaka, yabo? Sure vele mfethu. Ingakho nje ngimgrandile mfethu. Uyabona? Ufuna isiphi? So how much? Fa. Fele bro. Ozibonitseni yamvala. Kanti usho loyo. Namhla ubhizi lo library namapeni omsizi. Le genge yakhe yo Miss University. Yazi genge yasevisithi. Indiza njengomoya. Utshe uthi la kanti sile. Hey uthi kade ngemzamo. Ufuna akayibamba. But maybe ushiye kubo phela. Kwazise negenge ungapheli ingeniseli kulezi zinsuku. Engayisho amaphaka. Manje nenzani la jakalasi? Silinda ubhedi mfana. Uthi nelishandise ufuna sihlanganise. Nawe uyahlala mayobheka ngani yakini. Azini. Ngithanda into eshort. Awu ngiyadinga mfethu. Awu azoba serious. Ingane yasekhaya la. Ukusiza ukuthi uzazi izinto zokudlala. Suka siyayidlalela. Kanti usu serious now. Kona ngifuna njalo into ekhopheli. Njalo mangize la kona kuba sendini ibhasi semafami lama ngekhathi indaba. Ben I'm sorry, bengisabhize ekhaya. Ukuthi angiqala ukukhuza. And futhi awuqala uyeze lo dot wakho. I'm sorry sithando sami ngifuna ukwenzeka. I promise. You better be because next time yozwa ngento. Ithi fa. So bale yo mucha baby usisaba ngempela. Akusuba serious. Oh, come on. Anyway, wenzani ke weekend? Ngizwe what? Nawo ukuthi ngifuna mina nawe siyikhiphe. Kodwa ungayenza into enze namhlanje. Wena isikhathi. I promise. Mina nawe uNkulunkulu. Kodwa ngayaphi nje ikhanda lami elisha. Oh, sekuphela inyanga yonke nale style. I mean, I cannot go anywhere nale ikhanda le. Hawu, ukhuluma ngekhanda. Relax baby, bangithi mina nje ngikukhaya. Ngiyabonga sithando sami. Ukuthi ngiyakuthanda phili, ungangiphoxela serious. Yazini Ben, ukuthi wena ungithembe. Kanti ngiyakuthanda. Impela. Ngicela ungithembe.
ukuthi singaqala. Okay, last time sasiphumelene ngokuthi wonke umuntu uzohamba abuye ne-feedback ukuthi iyiphi utayitholile engakwazi ukuthi ithule uxhaso. Okay, ake sizwe-ke undawo nje ukuthi usiphathele. Mina kwami ngike ngathola ingane zona lezi njoba ngike ngasho nasekuqaleni ukuthi sinefilimu ekhambile ikho njengamanje sinefilimu ungangazi ohlanganisa ingane okhuluma ngamaferanja ukuthi amaferanja kunolunye uhlobo lwamaferanja oluphuma emakhaya likhishwa ungaphatheki kahle so ngalowo ndlela leyo ngase senza lo mdlalo lo njengamanje nje siwona sinenkinga yawo ukuthi mhlawumbe ungaxhaseka kanjani. Okay, into engiyenzile mina ke ngahamba ngakhulumisana nabantu engisenke ngasebenza nabo ngaphambilini lapho ke khona sivumelene ukuthi because nabo khona abacoachayo nami khona abasuka emacoachayo sihlale ndawonye ukuze sikwazi ukuthi ama-skills ahlangane nawo bonke sivule isikole lapho sizotrainer khona ama-models abantu abafisa ngena ngomkhakha. So enye indlela esenza ngalokho ukuthi sihambele ama-community stations kanye nawo lawa a-commercial sizwe ukuthi yiluphi uxhaso ngathola nakubona so ngathini sikuthoselile kakhulu isenzo senu kule company. Youth Voice Events Management. Sinabafana abawu-4 abarekhodayo ababenza isimemo. So nje sobathatha sibafana barekhode. Bese lokishini barekhode nabo lawo bese. Ngiyabonga ukuphinda ngibuye futhi emhlanganweni wethu namhlanje. Ngiye ngahamba nge-weekend ngaye emcimbini othile ngabona abafanyana nje abayedlazana benza umdanso wabo i-Gambus Band. So ngase ngakhuluma-ke nabo nabanye ngibatholile basestudio. Ngicabanga ukuthi mhlambe mangase singase sithole uxhaso bangasizakala kakhulu. Nabanye abangakaze babone bangakhuthala baqoqeke ndawonye siqhubeke nabo kulungiselela izinto ikhule ibe ngcono. Yabo nabanye ngibatholile basestudio. Ngicabanga ukuthi mhlambe mangase singase sithole uxhaso bangasizakala kakhulu. Nabanye abangakaze babone bangakhuthala baqoqeke ndawonye siqhubeke nabo kulungiselela izinto ikhule ibe ngcono. Guys, ngicela ukunika excuse mina. Kunemeeting ekufuna ngikuyona kodwa ngizomshiya kuba Manzini ngizoqhubeka naye ne-PA yami. Qoqo. Yabashana. Ninjani? Saphila. Nikhala ngani? Abesaxosa i-donation. Eyani donation? Ngeteam yethu eboard. Qala malini? 5 rand. 5 rand? Yebo 5 rand. Mina ncane madoda. Se 5 rand akithi. Ha. Wo, bashad, musana ukubanga. Anibuye nivala 10 minutes, niyazi? Ngisafuna ukushintsha. Nawu ushintsha nkele. Ngithemba 10 minutes. Ya, ngifuna ngiyoshaya lo yamuzi nalo yamuzi bese niyabuya nizala 10 minutes, eh? Sure. Mase eba nevishini noma engayithanda ifeshini angeke ngifake kweshini esidongeke ngasakwate mangike nawo amadibasi ngifuna umuntu ometshote owenza izinto ngomqondo
also but down to earth. Mase eba nevishini. No menga itsati feshini. Angeke fage kweshini. Esdongeke gazakwate. Magige na wamatibas. Efet. Stella mafrati ya trailer pa no piot. Bafayini bafethu. Fake noma yini mfethu. Bodlela. Budget uthunywe yithina bayasazi la. Sure, sihle mfethu. Grand. Imadoda yabo kuyaphantheka lezi zinto kuyabheda madoda. Hey. Ematshiti. Mesikhuphula amasokisi, adawazi umuntu uzolama. Uthini umqondo manje? Hayibo. Lesa namhlanje. Khona isitokofela esikhona bafethu. Crash. Ensukwini ngazi ukuthi labo mama bala elokushini bahlukanisa nini kodwa isitokofela semali. Awuyakhuluma ke lapho Benike mfana kithi ke manje. Yabo mfethu safune ngihambe ngokhosha umoya ke ngizwe ukuthi ngale kwenzakalani mfethu. Yazini. Isikhosi angempela lesi mazo. Yayibona lento Benike. Abafethu bakwempela phela ya. Ngaphandle kwalo singibale angizokumelela khona lokho shaka. Something is missing in my life. Izinhliziyo yami shaya ngamandla. Izinefeza wami ukhuluma namuthi kimi. Something is missing in my life. Oh yes it is. Oh, that is it, wami. Fonini. Kwenzakalani la? Sidayisa amaplango noma sidayisa ukudla wancola kanje? Hayi, madoda, hayi. Bathini abantu makunje? Hayi. Mnumzane, uba usinyama mala ngoku. Lady Killer. Yeah, let's get ready for this cat. It don't make sense so high. Yeah, I'm the dopest, I can't climb facts. I'm the realest of them niggas, the realest of them ladies. I'm the first lady and my name, they can't stop yelling. What's my name? Lady Killer. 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 I'm the first lady and my name, they can't stop yelling. What's my name? Lady Killer. What's my name? Lady Killer. The cops are after me for murder cause I always keep my lines. When I flow, I trip everyone to fall in love with my rhymes. I'm iller than a patient in hospital at all times. But with Lady Killer and D&E, the most prize, my flow will charge you a fortune and Billy Muzotwala. But take it down, I've been going by Shia Bekala. Ngabozala, Mawundala, Kozuzosala. Jimyama, Jenganga, Funukas of Shijukala. A little shout out to them ladies who be hating on me. You know I'm bad and I'm bad, plus I'm coming for you. Oh, I'm Lady Killing later, I've been mourning for you. My heart is aching for the records, nigga is calling for you. I just set the roof on fire, Jungle Sango, my humble pula. You're not fucking to Jungle, Mundo Tula. Hayi sisi. Unjani? Sondela kancane sisi. Sicela ukubuza. Yebo bhuti ngakusiza ngani? Sisi, ngifuna amenjo emagarage. Sengivele kaduka ngisayibona indlela. Amenjo emagarage. Ish. Okay, yazini awuvela ujike la. And then motion enzansi ngapha ngaka Vodacom la uqhama ngakhona nje. Khona uVodacom lapho ushiye lapho ka left. Wehle ngalo left ushona enzansi straight.
and then khona indawo ekuthiswa emablocksini wehle ngayo nje straight then ka left wakho. Ayisisi. Angiyizwa lento ongichazela yona. Sacevisa ungiphelezele bandle ngiye khona ngoba angiyazi mina le ndawo. Ayingeke bhuti. Mawuthi uyangibulala lana. Yo, izwe selafu. Ngavela uhambe nje umuntu ongamazi wena. Oh, come on, sis. Oh, you look like a serial killer or something. Do you have to ask? Bhuti, angikwasho nokwazi. Wena uba igama lakho? Phili. Philisiwe. Philile. Oh, my bad. I'm Trevor, by the way. Okay. Uhlala ngala vele wena? Yeah, ubuzelani. No, but just in case we meet again. Oh, I doubt that. At least can I have your number or something? My number? Ay, wena ubuvela ungalahlekile. Uyisigebengu yazi? Is it a crime ukucela inamba? Of course, yes. Oh, wait. Ancane. Angibambela kancane. Mfethu uthe uphilile. Sorry mfethu yazi. Got to go zobe sibonana. Ya mfethu. Hayi wena mfowethu unginda. Kungeno sisibesokufela kuphela. Mfethu umuntu wami lo ngiyamphelezela ngenza silimgade ngoba ekudlala isitokufela ungadini. Dala ngaphandle. Ukuhlela silindele imali angazi ukuthi ngizothathani ngihlanganise nani ngendlela enginezikweletu ngayo futhi angiyazi le ndawo fanele ngihambe ngiyokhokhela ingane esikoleni kufika ibhili yamanzi angazi igijima labo 1000 net ngendlela ingane amanzi ezomosha ngayo ekhaya. Bebe wo yazi ngiye ngithi ngithule ngihlale phansi sithi ngiyayicabanga le ndaba le mali ithi ayibo engazi ukuthi nayo sihamba njengamanzi manje. Yazi zonke into yamakhosazi yabona imendlini kufe ngisho ifridge manje ngiqale futhi ngiyayibona ayisekho nemali ngiyibala ngale mali engizoyithola ngoba